Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesithathu, nevesi lesithupha kuya kwelesikhombisa lifundeka kanje. Lowo ohlala kuye akoni. Lowo owonayo akambonanga futhi akamazi. Bantwanyana, maningadukiswa muntu. Owenza ukulunga ulungile njengokuba yena elungile. Siyakwamukela kumnikelo. Kusho ukuthini ngempela ukuba ngumntwana kaNkulunkulu? Encwadini yokuqala kaJohane, umpostoli usikhumbuza ukuthi ubuhlobo bethu noJesu buyinguquko. Futhi indlela esiphila ngayo iveza iqiniso lokuthi singabakabani. Incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesithathu, nevesi lesithupha lithi, akekho ohlala kuye ongoni. Ekuboneni kokuqala, lokhu kungase kuzwakale kulukhuni, kodwa akuhloselwe ukusidikibalisa. Kunalokho, kuyisikhumbuzo esinamandla sokuthi ukuhlala kuKristu kuyasishintsha. UJohane akakhulumi ngokungaze ona nhlobo, kodwa ngokungaqhubeki esonweni. Umkhuba, ukungaphenduki, ukungalaleli ngamabomu. Uma simazi ngempela uJesu, umoya wakhe uhlala kithi, ubumba imicabango yethu, izifiso, kanye nezenzo zethu. Isono siba nokungakhululeki. Ukuqiniseka kuba ngokoqobo. Impilo yobuKristu ayikona ukuphelela, kodwa ukuqondisa. Impilo eqhubekela ekufaneni noKristu. Yingakho uJohane exwayisa ngokuzikhohlisa. Awukwazi ukuphila njengezwe futhi uthi unenhlanganyelo noJesu. Abantwana bakaNkulunkulu baphawulwa ngokulunga. Hayi ngoba sizuza indawo yethu emndenini kaNkulunkulu, kodwa ngoba singabakhe. Umoya wakhe usinika imvelo entsha. Leyo eqhubeka ifisa okulungile, okuhlanzekile, nothando. Lesi siqephu siphinda futhi senanela ukukhathazeka okujulile ebandleni lokuqala. Amakholwa ayedonswa izimfundiso zamanga, kuhlanganise nezimfundiso ezaziphika ubuntu bukaJesu, futhi zilulaza isono. UJohane uphendula ngokuqinisekisa iqiniso eliwumgogodla. UJesu weza enyameni ukuzosusa isono nokudala umndeni omusha kaNkulunkulu. Labo abangabakhe kumele baphile ngendlela ekhombisa lokho. Asibizelwe ukukholwa kuKristu kuphela, kodwa ukuba siguqulwe ngaleyo nkolelo. Njengoba incwadi yokuqala kaJohane, isahluko sesithathu, nevesi lesikhombisa ithi, lowo owenza ukulunga ulungile, njengoba nje naye elungile. Izenzo zethu zigeleza kubunikazi bethu. Singabantwana bakaNkulunkulu, hayi ngokufanele, kodwa ngesihe, futhi izimpilo zethu kufanele zibukeke njengezakhe. Ukuba ngumntwana kaNkulunkulu akukhona ukuzenza ophelele. Kumayelana nokuhlala kuKristu, ukumvumela ukuba asiguqule ngaphakathi, futhi aphile ngokulunga kwakhe ezweni elikudinga kakhulu ukubona. Masikhuleke. Baba, siyabonga ngokusibiza ngabantwana bakho. Sisize ukuba sihlale kuKristu futhi sibonakalise ukulunga kwakhe ezimpilweni zethu. Siphe umusa wokuphenduka esonweni, isibindi sokuhamba eqinisweni, futhi sithande ukuphila ukholo lwethu ngezenzo. Egameni likaJesu, amen.